Ubaba wami akazange angirape. Umama wathi mangiqamba amanga ukuthi ubaba wangirape ngesinxa sokuthi umama wayefuna ukudla iy'mali zababa. Wayeneshendi nje elokhe efika elimlethayo ngemoto eduze kwegethi lasekhaya. Ezethi nje ngirephe ubaba, waqale umama wathatha ikhandlela wathi mangilale phezu kombhede. Washutheka kumina Maqedana lapho washutha washutha kabuhlungu ngaze ngaphuma igazi washiya 2 months ago. Uyakhumbula ubaba eboshwa ngithi? Yebo impela kunjalo ndodakazi. Imbangela yalokho kwakuyimina nomama ukuze aboshwe ubaba. Sathi u-rape mina kanti akangi-rape-anga ubaba. Hawu, kodwa ndodakazi. Ngibingelele ababukeli beVumani Film lo okhulumayo uVumani wale wamhlabelingana awusuka nini madoda le phansi emanguzi eh, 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 kwakhubalo limbiwe egcekeni eh kodwa ke angikho lapho sisi wami namhlanje ngokusivakashele uzotshela umbukeli la ukuthi namhlanje yini ekulethile usizo lwani oludingayo uyayibona leyo nto eh obaba bethu obhuti bethu abafowethu osisi bethu obhuti bethu konke enikufisayo kulunge Khumbulani ningatsheli abantu izinto zenu zingakalungi. Kodwa ke sila sisi wami namhlanje ungabingelela ababukeli batshela ukuthi uqhamukaphi ngoba ula namhlanje yini ofuna ukuthi sikusize ngayo. Ngibingelela ababukeli. Igama lami ngu-Emihle wakaTshombile, ngihlala eNanda. Into engilethe lana ukuzosho ukuthi ubaba wami akazange angirape. Umama wathi mangiqamba amanga ukuthi ubaba wangirape ngesinxa sokuthi umama wayefuna ukudla iy'mali zababa. Umama wayeneshendi nje elokhe efika elimlethayo ngemoto eduze kwegethi lasekhaya. Hewu sisi wami manje lento bekunini umama wakho ebophisa ubaba wakho ezemqambela amanga ethi wena vuma ukuthi ubaba wakho ukurepile ukudlengulile? Mangicabanga kahle, mangisakhumbula kahle, kwakungo-2015 ngoba ubaba waboshwa ngisemncane kakhulu. Kwenzakalani mhlambe yini ungala ungasilandisa nje kabanzi abalaleli boze bathi ngikhuluma kakhulu lapha ungasilandisa ukuthi kwenzakalani yini eyenzeka mhlambe eh, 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 kwenzakalani nje usilandise isitori. Umama ezethi nje ngirephe ubaba waqale umama wathatha ikhandlela wathi mangilale phezu kombhede washutheka kumina maqedana lapho washutha washutha kabuhlungu ngaze ngaphuma igazi wathatha i-toilet paper wayirola wangisula ngayo wathatha wayigoqa kahle wayifaka ephaketheni lebhluke lababa. Mayiqeda lapho wathatha i-trunk yababa wathatha leli khandlela elinegazi wasulela e, e, kwi-trunk yababa. Maqedana lapho wayigoqa kahle wayifaka ku-wardrobe. Mese umama wangithatha wathi asihambe nise-police station. Masifika e-police station kwakungekho nje amaphoyisa amaningi laphayana ngoba amanye kwathiwa aphumile nje. Masifika sahlangana nelinye nje iphoyisa lalibhala phansi nje lisayinisa abantu. Masifika safika sabeka udaba labhala phansi i-statement. Athatha wathi ena masibe sihamba bazosilandela ngemuva oba amaphoyisa amaningi awekho la. Ima ima sisi wami nihamba niyaphi uma kuthiwa hambani anibe nihamba ngoba amaphoyisa amaningi awekho. Kwathiwa siye endlini ekhaya khona bazofika sivele sikhona nathi. Ma sahamba ensathi sisendleleni sihamba nomama ngabona umama engibuka ngaphakathi ngangiyibuza ukuthi hayibo why umama engibuka. Umama ngabona engikhomba kanje wathi uzulinge ushintshe istatement ngoba lento le ngenzela thina mina nawe. Sahamba ke saqhubeka nendlela sathi sifike ekhaya Waba nobaba eqhamuka emva kwethu, sangena endlini sahlala phezu kwesofa. Akuphelanga sikhathi esingakanani waba namaphoyisa engena enqonqoza. Ngavula umnyango ubaba wathuka wathi hayibo. Kwenzakalani emzini wami? Umama wagxuma kakhulu wathi ungalingi uzenze isilima engathi awazi. Uyayazi ukuthi uyenzeni ingane yami. Wabuza ubaba ngokuthuka wathi ngiyenzeni ingane yakho? Wathi wathi maphoyisa hambani niye lapha ewodrophini nizoyibona into engiyibonile. Ahamba amaphoyisa aya lapho-ke mayifice ey'mpahleni zababa bafice ibhuluke lakhe ne-trunk yakhe njengoba umama wayenzile nje. Babuya nazo bathi nakho esikutholile. Ubaba wayephika ethi akaze ayenza kube ngampela akaze ayenze. Abamthatha amaphoyisa um, ubaba amazwi awasho ubaba wathi kodwa mntanami ekugcineni liyovela iqiniso ukuthi angikaze ngiyenze lento. Hey babukeli, ngiyabuka ubuhlungu ukuthi kuthiwa udlwengulile ungadlwengulanga ingane yakho. Manje awusho ubaba lo sikhuluma ngaye mhlambe ngabe sisi Emihle ubaba mbumbulu basho njalo abanye kodwa mina ngikho lapho uyi step father or mhlambe ubaba okuzalayo. Ubaba ongizalayo lo waboshwa. Hayi wena. Ey kushuthi abaphephile ngoba bayi-step father. Kusho nami ngoba ngiyi-step father nje. Ey eh, sekumele ngiqale ngibheke babukele. Sisi wami. Ngizolana nawe kakhulu, ngizolana nawe kakhulu. Eh, eh, eh. So mhlawumbe akukho la wafisa khona ukuthi eish ubaba mhlawumbe ngilikhuluma iqiniso ngasikhathi embamba amaphoyisa eh, eh, emfaka mhlawumbe emotweni noma embopha akukho mhlawumbe owafisa ukuthi ujike inqondo ke. Eyi Ila ubaba khona semthatha amaphoyisa semfaka evenini sevele khona ngewindi. Ngabona ukuthi eyi inhliziyo yami yayibuhlungu kakhulu engathi ngingagonyuluka nje ngikhulume iqiniso ukuthi ubaba akakaze ayenze le nto le abathi umama uyenzile nami ngibe ngimsekela ngala ngamanga. Ngoba ubaba esikhathini esiningi wayevamile ukuthi sibonde nje isikhathi eside soba uthuna abuye angibuze ukuthi ngidlile athi mangihambe angibekele amanzi athi uzongigeza namhlanje kumele kube uyena angigezayo angithathele zonke into zami angigeze. Ngoba hhayi ubaba akaze ayenze nje into ebona ukuthi le ngeke ngeke izomfaka nje phakathi. Hewu my sister. Umama be benzani yena? Khona la besebenza khona mhlambe ubaba yena besebenza phi? Umama yena ubedayisa nje ehamba eyo-oda abuye adayise nje into yabo izicwebe ney'mpahla into ey'kanjalo. Ubaba yena ubesebenza ematragini eshayela kodwa ngalesikhathi kwenzeka lento le waye kwi-leave. Ewu ubaba mhlawumbe ujwayele vele ubejwayele ube umuntu ojwayele ukuyithatha i-leave mhlambe angicabanga nje uze uyohlala nomndeni wakho kwenzeka into ekanje ayikho mhlawumbe into eyayimphoqa ukuthi athathe i-leave. Eyi ubaba kwasekuyisikhathi eside kakhulu owagcina ukuthatha i-leave kodwa ngaleso sikhathi wawumbona ukuthi nje njengoba ethatha i-leave kwakungavumi nje nokuthi ayithathe nje engahlalisekile ethi ayi ngeke le leave engiyithathe angazi enaleyo nto nje ngaphakathi ukuthi engathi uyezwa ukuthi khona into ezokwenzeka yabo something. Hey awucabanga umuntu oshayela ama-truck eh uboshelwa eh, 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 eh yona leyo nto angayithola noma ikuphi abantu bama-truck abanye siyazi ukuthi babanye kulula ukuthi bayithole lento acanga uboshelwa into engekho-ke nangayiyenzanga and futhi uyasho my sister Emihle ukuthi kwakungavumi naleyo leave ayithathe. Hewu sisi wami manje esikoleni kuhamba kanjani? Esikoleni hhayi akuhambi kahle nje impela. Ngoba ngisho othisha bengibiza bethi hhayi mangizongenela into ethile like i-sport ey'dlalwayo nje, hhayi ngive ngibone ukuthi hhayi ngcono. Ngilo ngivele ngithi hhayi ngeke ngikwazi ngoba nje engathi ngangenzi lutho nje. Nabantu nje abaningi, ngihlala ebantwini abaningi ngiya-avoid-a ngoba hhayi uvele nje kubuye leya nto leyana. Ngcono uma ngihleli ngedwa mhlampe-ke yabo ngiyivalele-ke kuba ngcono uma mhlampe ngikhala. Ya kuba right. Manje ubaba usejele nje manje. Kuyimanje nje usejele ukuthi ngangisemncane kakhulu angisakhumbuli nokuthi wagwetshwa iminyaka emingakhi. Yabo nje manje angimazi noma sezophuma noma angazi. Ewu. Usizi Ningizimu Afrika. Usathane usebenzisa umuntu ohamba ngey'nyawo. Sisi wami emihle manje eh, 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 ubaba ziphi iy'hlobo zikababa noma zakho umama? Omu abafowabo ubaba abanye bahlala eMlazi nabanye KwaMashu nje kanjalo kanjalo ey'ndaweni ey'ningi. Ney'ngane-ke ezingilamayo-ke ey'zalwa ubaba nezinye ey'zalwa uma. Ezinye nje zazo azona ezababa ezalwa ubaba straight ezinye nje stepfather nje. Mina but ubaba wami. Ubaba wayenaye umfowabo owayezwana naye but wabole wamboleka imali ngenxa yomsebenzi wangasakwazi ukumbuyisela leyo mali wagcina sexabana kanjalo ngenxa yemali. Manje awukwazi ucabanga mhlampe akekho umngani mhlampe oke wambikela ukuthi ish kahle kahle usenkingeni ekanje noma-ke umuntu oyisihlobo akwazi ucabanga ukumbikela. Ayi akekho engingacabanga ukumbikela. Ayi akekho. Ngobani ngoba uyasaba ukuthi lento mhlawumbe umuntu ungatshelwa abanye abantu. Eh ngoba hhayi indaba ayihlali phansi ungabona ukuthi nangu omunye seyayikhuluma seyayikhuluma igcine nje isigcwele izwe lo umhlaba wonke lana. Sisi wami manje awusho Emihle ukhona mhlawumbe umuntu onibhekayo ukuthi ninjani eh, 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 qhubeka kanjani empilweni ngoba ubaba eboshiwe umama wenze njani uyaninikeza imali ukuthi nithenge ukudla mhlawumbe. Umama wayevame ukusibheka edla iy'mali nje yabo ngendlela ongayiqondi kahle ubone ukuthi nawe nje yabo la spend imali ngampela. Hhayi indaba yokudlala nathi sibone ukuthi hhayi bo silambile kanti umama masimbikela hhayi ubone ukuthi umama athi abike izaba nje athi hhayi imali ayikho bantabami ngiyoze ngiyithole kwinyanga ezayo kwathili angidayisanga kahle uyabo nje into ey'kanjalo bavele umama wayedayisa nje yena ethanda ukudayisa nje into ezobucwebe. Manje ke eh, ngikuzwe uthi umama wayenibheka akasanibheki manje kwenzakalani? Akasasibheki uma uma kwatholakala ukuthi kahle kahle sazwa ngomngani wakhe ukuthi usesibhedlela saphuthumela khona esibhedlela masifika esibhedlela sithi sizo-check umama usibanibani yabo masifika kuthiwa umama uyabhekwa lapha elona kwathi hhayi usesishiyile emhlabeni washiya 2 months 2 months ago. Eh babukele. Ya kubuhlungu ngempela ayikho into ebuhlungu nje ukulahlela umzali and eh, eish nobaba nawe usejele eh, eh, sisi wami kuzolunga. Manje yini manje ekwenza ukuthi usho ubaba noma ngithi esejele yini ekwenza ukuthi manje usho ngalesikhathi umama sedlulile emhlabeni ufuna sikusize ngani esivumana ifilimu? Ukuthi manje sesiyabona ukuthi nabantwana basekhaya siyasokola kakhulu njengoba umama engasekho emhlabeni. Uyabona na ukuthi isimo ngisho abanye abantwana begcoka ubona ukuthi kubuhlungu ngaphakathi kubona iy'ngane zakini zingagcoki zona zinganayo into yokudla. Manje ubaba sesiyamdinga kakhulu futhi ayisekho nje into esingayenza ingakho ngikhetha ukuza la. Manje azikho iy'hlobo mhlawumbe kade mhlawumbe nizama ukukhuluma nazo noma mhlawumbe zinisize noma mhlawumbe nizame ngaleso sikhathi ubaba engakabi bikho ukuthi nihlale naye. Ukubone kuthiwa mhlampe abantu ukuthi uyahamba ufike kulowo muzi ungaphathwa exif ukuthi ingane yakhona uphathwe uyabo nje ingane yadadewethu akusiyona umngane yami. Nathi nje sake sazama ukuthi siye khona uma sifika azange siphathwe ngale ndlela esikuthi sicabanga siyophathwa ngayo njengoba sasiphathwa abazali bethu. Ingakho nje sakhethela ukubuyela ekhaya ngoba impilo siyayibona ukuthi hhayi vele noma kuyafana noma silaphayana akwenzeki nje ngendlela esiyibonayo. Njengoba ngifisa ubaba ebuye ekhaya, ingoba ngiyabonga ukuthi uma engabuyela ekhaya singaphenduka isimo sibuyele njengasekuqaleni sibe umndeni ojabulile onenhlonipho nokuthobeka. Yabo manje isimo siyabheda kakhulu. Manje umama ngalesikhathi enza lento wayethi mhlambe yini edala ukuthi athi ithi ubaba ukudlengulile wena wayefuna ukuzuzana? Umama njengoba wayethi mangithi ubaba ungidlwengulile wayefuna ukuthatha iy'mali zababa zonke ahamba ayoyidla nalela shende lakhe lalinjalo limhlisa ngemoto lapha eduze kwegethi lasekhaya. Ngiyibuza ukuthi hawu umama njalo wehla kwimoto eyodwa indaba waye iy'moto nje zingashintshashintshi. Sisi Emihle, ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngiyazi ukuthi le nto le ivusa iy'nhlungu kakhulu, hhayi kancane and kubabukeli ngiyazi ukuthi mhlawumbe khona okuke kwenzeka isitori esifana nalesi, siyaxolisa kakhulu. But-ke uNkulunkulu ngathi enganihila. Sisi wami, ubaba bewumuntu onjani nje? Ubaba ubewumuntu ohloniphekile kakhulu. Nje ngisho nasemphakathini yabo nje endaweni ey'ningi. Futhi ubaba ubengayithandi nje into ebhedayo mhlampe yenzeka kumuntu yabo nje wawububona ukuthi uhlukumezeke kakhulu nje. Uhlukumeze ngaphakathi. Ubengasilalisi nje singadlanga, esenzela yonke into esiyifunayo. Ngicabanga ukuthi njengamanje singamfonela okuyena yena okhona manje. Ubaba omncane. Ngikwenze ngimtshele lonke iqiniso njengoba nomama sedlulile nje emhlabeni. Le nto le sekuyisikhathi esiningi sihlele enhliziyweni yami. Ingakho-ke manje sengifuna ukuthi ngiyikhiphe ngiyikhiphe nje la enhliziyweni yami. Ngiyikhiphele umuntu uyabo? Uyabo manje njengoba ngiyikhuluma kuba ngconywana. Ngifuna ukusho ukuthi Ubaba akangidlwengulanga, ngichazele ubaba omncane ukuthi kwenzakalani kusukela ekuqaleni kuze kufike ekugcineni njengoba sila nje manje. Into eyangizwisa ubuhlungu nje kakhulu ngake ngike ngilona ngiyicabange nje le nto lena yayisanda kwenzeka vele. Ngiyicabange ngingene ekamereni ngikhale ngikhale angene umama. Angibuke umbone ukuthi uyamamatheka. Uma engibuka amehlo abomvu angibuze ukuthi, engibona ukuthi ngiyakhala, angibuze ukuthi ukhalelani, ukhalelani? Awuyifuni yini imali wena, awuyifuni? Ngathi sesicebe kanje ubaba wakho just nje ngokuya ejele nje kancane usuyakhala wena la. Awusule lezo y'nyembezi ngizwe ukuthi ngaphakathi kubuhlungu. Hewu, yazi ngendlela osho ngayo sisi wami like it's like kwakuyinto elight nje kumama. Kwakuyinto elight nje kuyena nje enganandaba nje. Hewu. Manje awusho ubaba ngoba esejele nje akayanga emngcwabeni kamama. Ubaba akazange emngcwabeni. Ngiyacabanga ukuthi wayene-anger ngoba Ngoba kwathiwa ungidlwengulile engangidlwengulanga. That's why engazange emngcwabeni ubaba. Ewu sisi wami ngiyakuzwa. Asingamoshi isikhathi. Eh mbukeli. Awusane simfonele ubaba omncane wakho uzongifakela inamba la. Please sisi wami eh, sisondele emaphethelweni. Eh ngizofaka nje inamba. Ngiyabonga my sister. Eyi babukeli namhlanje ayiculeki le ngoma ethi yonke indlela idlula la. Ayiculeki. Ungasabi ukhulume yonke into ne. Ya ayiringi. Hello. Yebo. Yebo ninjani? Siyaphila, siyaphila, siyaphila bhuti. Angazi noma ubhizi mfowethu, singakhuluma ngikuphazamisa. Ah, ungakhuluma, ungakhuluma mfowethu anginankinga. Yebo. Ukhuluma noVumani la from iVumani Film. Sinendodakazi yakho izalwa umfowenu. Indodakazi yakho Elihle ihlala eNanda, angazi noma uyayazi. Hayi ngiyamazi indodakazi kamfowethu. Okay, ya khona udaba afuna ukuthi nje akutshele lona mfowethu olumsindayo. Sicela ukuthi umbekezelela nje mfowethu, umuzwe ukuthi uzothini. Amen. Nanku. Oh, akunankinga. Sawubona baba omncane. Ninjani ndodakazi? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngiyaphila. Kunedaba engifuna ukubikela lona la. Angilalele ndodakazi. Angazi uphatha kanjani. Manje mina ngiyasaba ukusho. Hayi khuluma nami. Ngethembe. Uyakhumbula ubaba eboshwa ngithi? Yebo impela kunjalo ndodakazi. Imbangela yalokho kwakuyimina nomama ukuze aboshwe ubaba. Sathi u-rape mina kanti akangi-rape-anga ubaba. Hawu, kodwa ndodakazi, yini nje ongitshela yona? Umama wayefuna ukudla iy'mali zababa, yingakho wayethi mangisho leyo nto. After iminyaka emingaka umfethu ehlele ejele, ehlaleni into angayenzile. Manje baba omncane, bengifuna ubaba athole ubulungiswa, aphume ejele ngoba manje siyasokola njengoba engasekho ubaba. Eyi, lungile ndodakazi, ngibona unyoko, ngiyamzonda unyoko. Ngiyafisa ube akafanga, ngimbulale ngalezi zami izandla. Iminyaka emingaka umfethu ehleli ngaphakathi eboshelwe into angayenzile. Manje baba omncane uthi siyilungise kanjani le ndaba? Eyi mntanami, ngizozama kusasa ukuthi ngisuke la ngikhona la eMlazi ngize ngalapha eNanda mhlawumbe sihlanganise hlane le-police station. Okay, ngiyabonga. Hewu, ey siyabonga siyabonga baba omncane uyindoda uyindoda ukuthi ube nayo ingane nje mfowethu yabo. Please please uyicathulise ngoba ihlukumezekile ngokomqondo yabo. Yabona sekuningi nje ngangokuthi ayikhoni ukwenza lutho nasesikoleni. Nokudla kuyabheda ney'mpahla kuyabheda futhi abakhoni nokuy'nakekela. Manje inethemba ukuthi ubaba omncane uyena ongaba usizo ukuze ubaba ekhone ukuphuma ejele. Angithi izenzo zikanyoko wayefuna vele ukuthi umpetha avalele khona azothi adle ifa lakhe. Eish. Hey, hayi kunzima bhuti but manje asibuke isisombululo sibuke le nkinga esibhekane nayo siqhubekele phambili mfowethu. Hey kunjalo impela. Hayi akunankinga bafo siyabonga ngesikhathi sakho. Amen. Ngiyakubonga mina. Amen. Hewu. Kodwa kungcono ubaba omncane ngoba akakhulumanga kabi nawe. Ngibonga lokho nje ukuthi akakhulumanga nami ngoba ngaphakathi bengifile ukuthi uzothini kumina, uzothi ngiyingane enjani ekhohlakele kanje. Njengoba ngibophisa ubaba wami ongizalayo. Babukeli siyabonga kakhulu konke enikufisayo kulunga ningakhohlwa ukuthandaza ne. Nibheke nabangani eninabo, nibheke nabo ophathini eninabo konke enikwenzayo. Umuntu angathi uyakuthanda kathi ufuna izinto zakho. Sisi wami siyabonga nokuthi uphumele obala nje siyabonga kakhulu konke kuzolunga. Ngiyabonga kakhulu nakubabukeli, ngiyabonga futhi nakuwe bhuti, ngiyabonga. Amen.